Labo ezulwini Gcina inyawo lakho mazongena endlini kaJehova. Ngiku-Alpha no-Omega, ekuqaleni nguye nasekupheleni kwendlela kusenguye. Beka umsindisi masafinyelele kuwe uzosindisa impilo zethu. Kuyo konke isikhathi sikubeka kuyena uzokhala kunye nathi ngaso sonke isikhathi. Uzokwazi ukuhlala ujabule ngaso sonke isikhathi. Hlala umsindisi ekhona la azokwazi ukusindisa impilo zethu. Ngakho namhlanje vuma uthi uJesu Kristu